Wemaqabane mina inhliziyo ukuthi ayiphume ngomlomo, kuthi ayime. Ezwa kuthi ayime. Yabona bengingazitsheli mina ukuthi kungakhona enye ividi engathophapha iKintel nemishini. Ngoba iKintel nemishini mina bese ngivele sengililahlile vele ithemba. Ngezinto ebezenziwa uThintana. Uthi uyafika uyenza uThintana enze umonakalo. uThintana mathi usimoshile emishini. Simoshile nje kakhulu. Kodwa-ke ngeke-ke sikhale ngayo ngoba nama-comrade ethu anenzondo njengoba kushiwo. Ama-comrade akhalela into encane, akhala adludluze. Futhi ama-comrade ethu asikhombisile ukuthi awawufuni kangakanani u-ANC. Ngoba akekho umuntu ongatshelwanga iqiniso ukuthi uZuma akaseyona i-ANC. Kodwa bona bafike bakhampeyine nge-ANC. I-social media ngifuna ungasho maqabane ikhampeynele i-MK. Ikhampeynele i-MK. Izisebenzi zahulumeni ziyikhampeynele i-MK. Abantu abasizwe i-ANC ibona abakhampeyine against i-ANC. Kubuhlungu ma-comrade. Kubuhlungu, kubuhlungu. Kubuhlungu kuyezwela. Mina benginethemba elikhulu ekhaya ngithi hayi kuzohamba lawo mabili ngithi vele futhi ngoba amavidiyo amancane. Yabona kuthe masengena imazongwe. Hayi ngabona umhlaba uthi uyaphela kumina uyagoqwa. Benginelikhulu ithemba ngoba ayikho ikhampeyini obubona yenziwa. Kodwa kusho ukuthi ikhona into ebihamba phansi thina singayiboni. Yabona-ke maqabane. Ngifuna unitshela nge-suffrage, ama-suffrage nawu-2 ekubukeka vele uma ngabe kuwukuthi ayikho into eyenziwayo sivele nje sizowaluza. Andizethi siyayilandela amaqabane ngokuyiluza. Yabona uma uluza amavidiyo anjengo-Fairview, uluza onokweja vidi, uluza ohlokozi, uluza ontapha, uluze omdibanisi, uluze olwazi, uluze ombheka abantu e-Ward 14. Amaqabane akhuluma into eyodwa, uluze omayehle, uluze ochibini. Bafethu unganibalela ngithini? Siwaluzile amavidi. Hayi futhi uthi mhlambe ngenamba ekuthiwa mhlambe o-30 bani emazonke yabona ngibuye ngibohle ngoba siluze ngenamba encane. Khona la siluze khona ngo-100, ngo-50. Ngiyazwa nje amanye amaqabane ekhala ethi o-PA bebengekho okuthini. Yabona o-PA ngisho bebengakuthini. La abavoti bebefike nje begqoka into ze-ANC bavotele i-MK. Ngoba sayithatha kancane into mayithi uZuma yena akayilahlile i-ANC usayi-MK. Yabona nje leso statement nje isona manje sengisibona ukuthi bekudlala leyo film ebantwini ethi uZuma yena usayi-ANC akayilahlile i-ANC. Sama kuma-platform samnwesha uZuma kanti siyamkhampeynela. Hayi maqabane kubuhlungu. Uyabona nje nisazozithola into ze-region nexopo. Kodwa nje uyabona lama-region awu-4 ebekuthiwa azosave isifundazwe ayabexhozwa ngembazo. Tolomane Mnyaizi iphelile, Moses Mabhidi iphelile, iGizeng iphelile, Harry Gwala iphelile. Futhi benze sure kuwona. Because mina yabona i-trend yabo ngoba manje siyaxoxa. I-trend yabo bebene-target ethile. Futhi le target ethile bayitholile ngoba imagine yabo kuwo wonke ama-voting station. Mabengasidlanga ngo-500 kube 400, bame 200 noma bame 100 kulawa amakhulu. Emlandweni iFairview, iSoweto. Hayibo maqabane. Uyazi ingcono nase-Kokstad ngoba eKokstad kuzikhuphukela i-DA. Ingcono-ke i-DA into ebivele ikhona. Ngoba kusho ukuthi le MK kade yabakhona and uZuma usomaqhinga usebenzisa umshosha phansi futhi esingeke size siwubambe ukuthi imaphi lamaqhinga awasebenzisile. Kodwa futhi ulimi laZuma belibenza abantu badideke. Mayithi nje mina nje angiphumanga ku-ANC ngofela khona ngisayi-ANC. Hawu makomrade. Hawu maqabane, wasiyala umdodovu wekhesha.
esasicula size sime sithi wenzeni uZuma awuphenduli. Namhlanje sithini lo mdodo ovokhehla awusasicabangeli nokusicabangela, awusakhumbuli futhi ushaya yona i-KZN ekwakuyiyona eyayimthanda ukudlula imdifenda ukudlula kulalwe enkantolo kuvukwe enkantolo. Namhlanje uZuma wenza njenge-KZN, kulungile. Kuyazwakala nokubhala kodwa-ke kuyofanele nathi sike silikhuluma iqiniso nje, sibe honest. Ngiqeda ukubhala ngale groupini ye-ANC ukuthi nje kulo mbuzo efanele sizibuse wona bese siyawuphendula futhi mase uphendule ngeqiniso. Ama-comrades awenzi kahle lawa siphethe ka-ANC. Sikule nkinga nje yokuthi abantu mese befuna ukuphatha nokungena ey'khundleni bangena ngenkani ngesikhathi umphakathi uthi thina simfuni lo ufuna lo, abantu bezwe bazo-understandisa. So njengamanje thina sikakuphoyizeni ekade abantu esasibaphuzisa wona ngoba sifuna ukuba sezikhundleni ngenkani futhi sifuna ukuphatha ngenkani. Uyabona? Iqiniso nje ebeselenza ukuthi ukuganga ka-ANC bese kukuningi. Sikhohle ukuthi labantu esigangela kubona ngelinye ilanga bayoyenza lento abayenze KZN yokuthi nje bathi no, thina sesikhathele siyaphuma. Uyabona? Hey, zingane zakwethu, umuntu akabingelele kusenje kusa. Hayi, abasitala bhanga gxotshwa inyoka, bebegxoba inyoka labantu. Ngiqeda ukukhuluma nokhansela wami usikhumbuzo laphana ngoba umuntu uhambe eli laphana ama-results engakalokhuzana. Ngithi ngiya-check ngoba sengithola kwenye igroup engikuyona yase-4 iy'nsizwa zakithi sasikhula nazo. Hayi mangithi these results are glaring ukuthi i-MK ingagijima kangaka. Sengifonela ukhansela-ke uthi mfowethu ngika-IEC uthi ngiyayiqala ngqa into engiyibona ngamehlo ami njengamanje. Ngithi mina kwenzakalani uthi mfowethu, ukube kuthiwa bekungama-local government election ngabe i-region yonke inamakhansela e-MK, uthi ayikho neyo-DVD ewiniwe yawinwa i-ANC or any other party, uthi wonke ama-VDs athi thathwa i-MK. Sisenkingeni bafowethu, we need to go back to the drawing board. Kube libhubha nomkhululi. Hayi, sidliwe la e-NTZ, sadliwa sancama iherikwa la yonke abantu bavotele MK.